Sanibona nike ninakeni kodwa ukuthi ma umuntu eke wamangalela omunye umuntu lo ohamba nje wayovula icala ebese kungena amaphoyisa ekhaya mhlawumbe thothi bazi ihlobo ngabe okhazini ngabe bayalamana bese kungena amaphoyisa esezobopha lo kuphuma ngisho babola ekhaya impela kuphuma wonke umuntu usibusiso ufaka iveni lapha ekhaya wena Sibusiso uthatha apha umkhobo ukuthi ufaka amaphoyisa la ekhaya okabani lo muso ufaka amaphoyisa uyazi ukuthi iphoyisa lingena la ekhaya uyazi iveni ayingeni lapha ekhaya uyazi ukuthi iveni iyichilo kangakanani futhi iyishwa kangakanani kusho baba kulowo muzi noma mama kulowo muzi esola lo osengenisa iveni kuyabe khona la ekhaya sebeqhekezelwe sebebiza amaphoyisa abawuvula icala seyafika amaphoyisa sethi hayi ningathinti lutho siyeza siyangena iveni mhlawumbe ezebe emabili kuthatha ama fingerprints kushoot isingena la ekhaya uyena futhi ubaba oseme ngasegatini hayi ngizolinda lapha esangweni awalinde esangweni amaphoyisa ngempela aqhamuke avula igate ubaba angena amaphoyisa neveni liya akaligxeke ubaba lingena iveni zeliyoma ephakathi negceke impela ehla amaphoyisa athatha ama fingerprints ashoot enze yonke into alisekhona leliyashwa sekho leliyabhadi ubaba ekhale ngalo noma umuntu olukuthi eqhubekeni kwesikhathi indodana kaBaba la ekhaya noma indodakazi kaBaba la ekhaya uyena oseyiphoyisa useyipaka nje iveni khona lapha egcekeni iweekend yonke sengena amaveni nje lokho ezomlanda ocolleague bakhe abanye osection lokho bezomlanda usection wabo bebe bembeke entambama na ubaba usethi maqhamuka iveni besethi nangu noNhlanhla bemletha nomama usethi ke hawu nangu ubona ngani sebuyile sebeyambeka abafana sebenza nabo bayifaka egcekeni bayifake bahlehle ehle bephume njalo behamba alisekho leliyabhadi kulomuzi lokuthi sekungena amaphoyisa ngodedeke manje la ekhaya sekunephoyisa la ekhaya alisasebenzi leli bhadi mase kungena amaphoyisa la ekhaya esezothatha ama fingerprints ezokwenza uphenyo kanti lihamba ligcine leli bhadi leveni yamaphoyisa.